Isezandleni zasiphakathi, yeah. Impilo yomuntu. Ayekho sokolohle. Sekanto mthumele sokolohle. Hamba. Kuyathembisa kodwa. Bathi akekho. Yazi silohleleni. Bengivele ngabona. Ayikho manje into engingasayizamanga. Ngithumela ingane kuyafana. Ngimzama ocingweni kuyafana. Sobuyela futhi sombheka. Sizohamba somxothela bese mbona siyamemeza. Bengeke ngishiye ngiyobheka khona. Hayi kulungile sobona ukuthi simisa kanjani. Baba samsodlala. Ufundani lapho ntombi yami? Indatshana encane mama mayelana nempilo. Ujulile undodakazi. Awuvuka madoda, awusuka. Hey. Hayi wenza kahle ajule. Kubalulekile phela ukuthi umuntu ajule ngempilo. Baba nawe ma, ngangikhandela itiye. Ngalijabulela kakhulu ndodakazi. Singajabulela itiye Ayanda. Soluhle. Samsokhandela uma nobaba itiye. Hawu Ayanda. Waphazamisa umuntu ofundayo. Nangu nje unonke eduze kwakho. Khuleka baba, ngizobe ngiqhubeka. Hey, awumancane komish. Kungani uzenza ngcono ngasoluhle? Ngizenza ngcono ngani Ayanda? Zenza ngcono ngani? Awubani wena? Uyasihlamuka. Uhlezi wenza ukuhlukile kunathi. Ayanda soze sithanda izinto ey'fanayo. Nina ngithanda ukubuka i-TV mina ngithanda ukufunda iy'ncwadi. Hawu, made. U-Ayanda uthe uyashesha mayenza into no Sukulu. Pho indaba bengabuyi manje. Bathatha unyaka wonke nje. Hayi nami bayangimangaza qwabe. Hayi bayangidida. Awubabheke Nonhle. Soluhle, lalela la sisi. Kumele ushintshe indlela yokwenza akekho ngcono la. Namanje ngilibona iphutha lami. Kodwa uma ngikonile ngiyaxolisa. Sukoluhle. Uxolisani, kwenzakaleni? Ayanda ngiyabuza, kwenzakalani? Ubaba nomama balinde itiye nina nibhizi nikhininda indaba engekho la. Siyeza netiye nani? Akusheshe. Siyabonga ngetiye Nonhle, sicela usiqoqele. Kudala ngibuza ukuthi nginalo. Hey, yena mamuhle. Sekufanele ukuthi nginishiye manje. Ngilungele ukubuyela emsebenzini. Baba uyahamba. Akunjalo ndodakazi. Vele ngisebenzile. Bangibeza belungu manje. Uzobuya nini pho? Ngizobuya emva kwenyanga. Yindaba. Imibuzo eminingi kangaka. Ubaba wakhe uzishiwe isikhathi. Isale kahle emndeni wami. Sengihamba-ke mina. Uhambe kahle baba. Excuse me. Yilokhu kokwaziyo usuku oluhle ukubunyalana nje. Ezingane zibhizi ngale ziyasebenza wena ulele undlunkulu uqobo lwakhe. Ngiyaxolisa ma. Ngikhathazwa ukuthi ubaba uzobuyela Enze njani uqwabe enze njani? Ebuye ezogqozana nawe suku oluhle. Cha, ngiqondile kanjalo. Uthini pho uthini? Ngiyaxolisa ma. Engazokwazi usuku oluthando okholisayo onto ngcono uke nabanye uyangidina nje ukwenza ngosuku. Ngiyabona lezi iy'ncwadi zezogqolozela lezi ziyadida ikhanda usuku oluhle. Ngiyaxolisa ma. Hayi ngizokhuluma nawe mina. Uyangithi ngithi usuku oluhle ngithi sala. Ngithi ngithi sanganisale ngithi ngcono wena. Ungcono wena nabanye angithi. Yini nohlobo usiphuhle nje la emnyango? Ma, kungani umphatha kanje uSukoluhle? Ukwenzeni? Solo lokhu beku-Ayanda obemvalele ekhoneni. Namhlanje wena, khona okunye engifihlela kona la ekhaya. Ukhuluma ngani Nonhle? Angazi, sengabuza wena Yini no-Ayanda. nje akhona umsindo nje la? Uyabona nje mina ngizukumela lo mbhedo salani. Yini? Ungazongenza isilima wena. Ngiyazi ukuthi ngenzeni usuku oluhle noma. Hey, hayi asazi-ke. Uyasineka Ayanda, musungenza isilima izolo ngikubuzile ukuthi kwenzakalani ngakhathi uvalelwe usuku elihle ekhoneni. Angizange ngize ngiyithole impendulo. Yazini, ngcono ngishawe umoya kunokuthi ngihlalele lo mbhedo lo. Suku oluhle. Suku oluhle. Kukhonani lapho oke wamphatha khona kabi umama? Cha akukho. Ngicela konke lokho okwenzakalayo ungasikhathazi. Angifuni ukuthi ungene ey'nkingeni zami. Ngcono asambe siyogeza mase sihamba sithi sishawe umoya kancane. Baba ngokusobala ukuthi namhlanje azophinda upheke mina futhi. Lalela ke. Lalela. Alikho ibhodi ozolithinta namhlanje. Uyangizwa ukuthi ngithini Ayanda? Yebo ma kodwa isifeza suku oluhle yonke le. Kuzopheka bona bonondindwa. Hambe babheka uma bathola bebuye bezobeka amabhodwe. Brian, sekumele ujiwe manje. Sekuyahlwa. Ngiyabonga ukungiphelezela. Sengizoqhatheka kuma. Uhambe kahle uma usuhamba. It's fine, no problem. Okungcono. Ngcono kusasa ngihambe. Ngiyobona ugogo endaweni yakhe lokugcina bambeke kuyona. Ugogo uyeyedwa umuntu wayesibona isizathu sokuthi ngiphile kulo mhlaba. Uyeyedwa umuntu owayenginakekela, engithanda futhi. Uthando lwamama sasingekho qobo isikhala salo. Kodwa manje angisasiboni isidingo sokuthi ngiphile kulo mhlaba. Kungani Nkosi yami kwenzeka lokho konke kumina? Kungani? Ma, ngicela uzongikhumbule nami. Ngiyacela, ngicela ungikhumbule. Dadewethu mina sengiqala ukukhathazeka manje. Mina sekuphele iy'nyanga eziwu-3 usuku oluhle ngambonanga. Ayi nawe phela bhuti awukuwenza umnyakazo. Uthi uma ungakubo ucela iy'ngane zakubo zikubizele yena. Ayi kulungile ngizozama. Ungakulingi uba ngumsindo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo ma. Wesukuluhle. Ukuthathaphi uqale ngabafana amabhodo engabekiwe eziko. Ngiyaxolisa ma kube Shut yiphutha. up. Shut up. Yabona namhlanje wena ngifuna ukukufundisa isifundo ukuthi angenziwa kanje mina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo ma. Bamba lana ke lapho kokufana.